Mina guys, igama ngiqobele ngiphethela amazwibela inimbanga mhla ka-3 June. Udokotela-ke uyidlulisile iy'ndaba zama-results azethu, washo ukuthi-ke into ebanga ukuthi aze agule kangaka yingoba ubezama-ke ukukhipha isisu, kanti la maphilisi lawa asetshenziswa uma ukuthi-ke una 9 weeks yena bese kade na-22 weeks. Ushilo ukuthi-ke hhayi amaphilisi enza umonakalo esibelethweni sakhe, okwamanje impela-ke ku-critical but stable. Hhayi-ke kuthe kusanjalo-ke unesi uNtsiki ukhulume-ke nalo nesi owanikeza uZethu amaphilisi, esho ukuthi kunamaphilisi adukayo laphaya eklinikhi. Wase wathi unesi hhayi hlampe nje abantu abawabalanga kahle, wathi no, yinto akade ayijongile le, into ebesisiyenzeka for the very long time ukuthi kuduka amaphilisi kanti amaningi awo abucayi, akufuze nanokuthi kumele aphumele ngaphandle emphakathini. Uyasho ukuthi ngeke kuzomele sizame ukuyiphosa ihlo lento, nawe lolu indlebe ngalapho mekukhona okuzwayo ungixelele ngoba akukho right ukuthi kuduka amaphilisi la eklinikhi. Useyasho ukuthi hhayi okungenzeka ukuthi kunomuntu nje owadayisayo ngoba phela lo muholo abawuholayo laphaya muncane. Wathi uNtsiki noma kuthiwa kunjalo, hhayi ukuthi kumele kubekwe iy'mpilo zabantu engcuphekweni. Lo muntu ontshontsha amaphilisi wadayisela umphakathi kumele abanjwe futhi ajezwe. Guys, shuthi-ke umane watatazela kakhulu-ke lo nesi. Waloku ezulazula ewodini likaZethu efuna ukuthi avuke ebese eyahamba eyomumonisha ukuthi angalithi vu igama lakhe. Ube ukunyakanyakaza nje uZethu wabe ngena ewodini lakhe. Wathi weZethu, uke nje ulithi vu igama lami, andiva uba ndithini kuwena, uzondazi undiqonde. Kunabantu abaningi kabi endisebenza nabo abala ngaphandle. Umeke nje ndaboshwa mna, bazohamba beye kini, bafike bahlukumeze uma wakho, bahlukumeze ney'ngane zikadadewenu. I'm sure awufuni ukuthi kuphethe kanjalo. Vala umlonyana wakho, ungalinge usho ukuthi mina okunikeze lawo maphilisi. Guys, kuthe kusanjalo kwangena udokotela, kwangena-ke nomakaZethu-ke naye uNtsiki. Hhayi bajabula kuZethu bembona ephapheme, bamchazisela-ke isimo sakhe. Bathi Zethu, ngiyazi kona ubuzama ukukhupha umntwana wakho, kodwa-ke umntwana akavaze aphume usasekhona esiswini. uZethu waba disappointed. Wathi kodwa-ke isibeletho sakho siravazekile girl, so sizazulokhu sikumonitha sibone ukuthi umntwana imeko yakhe injani. Wathi-ke awusitshele-ke sisi, ubani okunikezela amaphilisi? Kumele sazi ukuthi uba, ngoba kumele lento le iyiswe kaLigawa. Waqhubeka noNtsiki wathi mntanami, kuzomele uzame ukukhumbula ukuthi uba ukudayisele la maphilisi kubaluleke kakhulu. Wamane nje uZethu waphosa amehlo kulo nesi lo osebenza esibhedlela. Wamane wakhala inyembezi, esaba nanokusaba ukusho ukuthi nangiya ume laphaya ekhoneni umuntu okunikela amaphilisi ngoba sebemusabisile ugirl. Bamtshela ukuthi meke washo impilo yakho nempilo yomndeni wakho izoba sengcuphekweni. Yeyi guys, akupheli-ke lapho. U-Onga-ke baphinde futhi bamvalela ekhoneni, evalelwe u-Azande. Asho kuyena ukuthi lalela, I need this report by Friday. Wena ngikuthumile ukuthi-ke uqhamuke ne-strategy, namanje ufikile naso. But it's weird because izolo uthe akuba uphosha uqhamuka ne-strategy. Manje sonke isikhathi uzoloku echukuluza-ke u-Onga ngoba uyamazi vele ukuthi okwamanje uyetheyethe guys. Yeyi, abanye abantu. U-Onga-ke ushilo ukuthi-ke, what do you want from me? Like, seriously man, what is it that you want from me? Wamane wathi Azande, I want leadership. I want leadership from you. Yazi wena, uyangixaka manje. Ngathi awusiyena lo muntu kade uthi uyena. The tech genius. You are just an imposter. Iphi le tech genius ekuhlezi kukhulunywa ngayo? Mewukuthi umsebenzi wakho silekha kanje kona. Yo guys, kwathi akaphathwe yikhanda same time u-Onga. Waphuma u-Azande. Kuthe kusanjalo wafona uLazarus. Esane-stress vele u-Azande, u-Onga. Wathi, my man, ulaphi? Wathi ndise-ofisini. Wathi phuthumuze la endlini. Khona umuntu obhrije i-archive. Kunomuntu ozame ukuthola information ye-past yakho. Wathi what? What? No, no. Wathi phuthumuze la endlini. Guys,
washiya yonke into waya endlini kaLazarus. Uthe mefika laphaya wathi, Lazarus, wathi Lazarus, I'm still on a phone call, I'll be there now. Hayi ubhuti wanwaya ikhanda, ubhuti washiwa yinzululwane, ubhuti methi nhla naba utshwala, ubhuti wabuthela inkomishini, wabuthi shaqalazi iglasi yokuqala, waphinde futhi wathela yesibili wayithi shaqalazi. Hayi bo ubhuti, hayi wamane waphuza straight ebona ukuthi lesi stress singaphezu kwamandla akhe. Wangena uLazarus wathi, yeah, as I was saying, kunomuntu-ke ubridge i-archives. Kunabantu mina ngibaqashile ukuthi mekhona umuntu ozama ukudika any information bengazise. So yeah, sizamile ukumthola ukuthi ubani, but ngathi they hidden their IP, they have used a different laptop. So asazi ukuthi ubani lo obekade ezama ukubridge ini. Guys, umawethu hayi cha bandla, uyicashise ngisho uyicashise ukuze angaveli ukuthi uyena lo bekade edika information ngo-Onga. Hayi u-Onga-ke umane wathatha usofa, wawuncinza usofa. uLazarus wabona ukuthi okay, this is not a normal behavior. Wathi, have you been using drugs? Wathi, no, I haven't. Ish, kwasho khona ukuthi mhlawumbe akalizwanga iphunga latshwala-ke uLazarus, but usolile ukuthi khona into phezu kwayo lo mfana, khona i-drug nyana alithathile. Hayi, umane wathi Lazarus, okay, there is another phone call that I need to attend to. Ungayindawo, hlala la endlini. Wavuma u-Onga kanti uyasho ukuthi hey, lala lulaza bazokwengula, ngiyahamba mina. Guys, akaphilanga ngisho 2 seconds efulathelile uLazarus wabehamba ubhuti. Uyaphi na? Uya ePalette, la ibuya khona impela utshwala bukhona left, right and center. U-ode yonke inhlobo katshwala guys, hey, angikwazi amagama abo, but ubelokhu ephuzile ubhuti, obungeglasi encane, obungeglasi ephakathi nendawo. Yay, comes in all sizes and in all shapes guys. Yay, kuthe kusanjalo kwathi gqithi uPortia benesithandwa sakhe umawethu. U-Onga kwawuyena obabingelela kuqala edakwe njalo. Wathi, hey guys, what's happening? Wathi, you know what, bartender, give them what I'm taking here. Noma yini ngiphuzayo banike, it's on me. Hayibo mawethu bebeloke bekhuluma ngamehlo benoPortia because they know the story now. Hayi uthe suka lapho-ke wathi, awundixelele mawethu, uyabona kodwa uthi uthole i-jackpot la, she is hot. uPortia wagojaza wathi, awungitshele wena Portia mngani wami, vele kungani usebenzisa igama lesilungu Portia, kungani ungasebenzisi leli gama lakho lesiXhosa elithi sive nathi? Yaliva, sive nathi. Ya, li-right lelo. Hayi Portia, kubonakala nje ukuthi guys sekukhuluma utshwala nje la. Anyway, kupheli-ke lapho. Kuthe kusanjalo kwabe kufona u-Azande, kufonela u-Onga, wayi-answer with confidence. Hello, wathi uphi simngawe apha, kune-meeting nje kumele sibe nayo. What meeting? Oh, okay, ndiyeza guys, kepkhona. Umane nje wathi mawethu akho meeting oya kuyona udakwe unje. Wathi, no, relax, I'm good, okay, I'm fine. Usho njalo nje ucishe uwisa ngisho abantu laphaya ePalette. Akayiboni nendlela ahamba ngayo guys, kumnyama ezweni, tshwala buthembo engqondweni guys. So nje the level of incompetence lapho kuleyo meeting, khona uLazarus, khona u-Azande, his greatest enemy okwamanje. So uma bemfica edakiwe, oh no, lo uzoxoshwa, uzophelelwa umsebenzi. Bese-ke emva kwalapho-ke ayangena shiqi kuma-substances, aphuze, athathe ama-drugs, adakwe, ebese futhi mhlampe abulala omunye umuntu because vele ngathi ubhuti okwamanje ayi engqondweni guys akukho stable, khona ugesi ongacobhozi kahle kulayini. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like ne-comment. Until next time, bye. Mina guys igama ngiNqobela ngiphethela amazwibela inimbanga mhla ka 3 June.
Udokotela-ke uyidlulisa